lana sinikwe t squared minus 2t minus 15 nabathi abusufactorize. Yabona ukuthi la t squared coefficient yethu high level no t squared uyafana no 1 t squared. Ebese sino negative 2t no 15. Kuzomela sibheke ama factors a15 ukuze so multiply sithole u15 so add sithole u2. So sizothi a times b equals negative 15. A times b equals negative 15. Ebese a plus b equals negative 2. Negative 2. So ibubhala phansi ke ama factors ka 15 ubona ukuthi uphuma nani futhi yini mhlawumbe uma uyi-add noma uyi-subtract ngakunika u2 ebese uzowaqhathanisa nalawa engizophuma nawo nami sibone ukuthi imaphi esizowasebenzisa. Ama factors a15 u1 no 15 ebese u3 no 5 1 negative 15 ngoba phela yodwa kumele kube negative khona kusithola negative. Kodwa 1 no 15 awusiniki negative 2 uzosinika negative 14 lo. U1 no positive 15 usinika u14 yawona as akuwona u1 no 15. Masenza u3 no 5 athi sibo u3 no negative 5 usinika negative 2 usinika negative 2. Yabona ukuthi sosa 3 no negative 5 futhi 3 times negative 5 uzosinika negative 15 lokho. Asiqhubeke ke sothi t squared bese negative 15 la eceleni bese sithi u-negative 2 uyafana no plus 3 t2 plus 3 minus plus 3t minus 5t minus 5t ngoba u-negative 3 minus positive 3 minus 5 usinika u-negative 2 yabona. Ebese kunjalo ke siyabona ukuthi sesingagroupa ke manje ngoba kulo t squared nalo t 3t sinama factors afanayo u-t ebese ku 5t no 15 sine factor futhi ama common factor u5. So sothi la ku t squared minus plus 3t sizothi t 1t plus 3 over t times 2 t squared 3 times t u3t yabona. Bese sithi minus lokho ngala ngakho sizothi minus 5 uvula ama brackets akho uzothi t plus 3 ngoba plus 3 ngoba 5 times negative 3 negative 15 negative 5 times positive 3 negative 15. Ebese ke siyabona ukuthi sino t plus 3 ngomabili amacele as common factor yethu. So sithi t plus 3 la eceleni ebese sithi futhi ngalana t minus 5 t minus 5 sivale ebese ke siyabona ukuthi uma ngempela sik-expand lokhu sithi senze FOIL method sizophuma no t squared minus 2t minus 15. Ngiyathemba usuyafudumala ukwenza factoring by grouping ngoba phela kade senza manje imizekelo nokuqhathanisa sesiyazi ukuthi kwenziwa kanjani. Na usungayipracticela ngokwakho ke bese
khona uzokwazi impela ukwenza nje kalula. Sesicedile ke la.